Hi there, Sanmunani Moleni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyaxoxa kusengemali. Kodwa imali la, imali kaSne ukuthi uSne uhleli phezu kwemali. Njengoba ethi nje khona i-boyfriend yakhe eyamtshela lokho yathi wena baby uhleli phezu kwemali, siyaphuma-ke kwi-boyfriend kaSne sisekumndeni wakhe because umndeni kaSne ilo wenza i-TV show Uthando Nesithembu bephinde benze izingane zesithembu. And uSne mayevela laphaya ku-TV show usavela njengoSne waku-season 1, season 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oney'nkinga nje, ohlezi ecela uxolo, into yakhe nje inobuhiqihiqi ku-TV show. Nakhu-ke ngicela ukuqala lawe guys ngi-address lento, njengoba ngisho ukuthi nje sikhuluma ngemali, sikhuluma ngebhizinisi, angi-expect-ile ukuthi mhlampe yinto osozobuya la uthi waze wabhoreka. Kukhona into exoxwe laphaya ku-Facebook ngokuthi ubaba uMsile nomndeni wakhe sebehamba ibanga elingaka, kwase kuba khona omunye kwathi noSne yazi engaba mkhulu. Le video ke isukela lapho ukuthi uSne ziningi izinto angazenza. Ngibukani-ke, angithi masibuka Uthando Nesithembu, i-focus yethu iku-storyline ukuthi uMayeni nobaba uMsile kubaxabana ngani, kwenzakalani. I-TV show nje iba kakhulu Uthando Nesithembu, kube yizinto ezenzeka kumakhosikazi ngokuhlukana kwawo, uMsile yingane. Kodwa ikhona ezinye izinto ezenzakala kuThando Nesithembu sigcine singasakwazi ukuyibona, la uSne angena khona. Ku-season 7 kunendawo la ubaba uMsile ahambe khona noMangwabe, i-setup yakhona beyiyindle, angikhumbuli igama layo. Yabo lezi zinto-ke ey'fana nalezo, uSne engahamba kuleya ndawo efike exoxe nabantu bakhona, besithathe besibeke ukuthi hawu lana kukanjani, if ubhukha for a weekend or usuku olulodwa nomuntu wakho, uyabo lezi zinto because abantu laba abakhona besebenzisana ne-TV show Uthando Nesithembu. Umamkhulu uswenka into esingayazi, ushaya ingubo manje engathi emshadweni ebeyodlala phaya noMakhwela. Umamkhulu ugqokiswe ubani? Ngiyakhumbula ukuthi ku-season 5 or 6 ila engadideka khona ukuthi ubani ugqokiswe umamkhulu. Bonke labo bantu basebenza kanye noThando Nesithembu. And uSne njengoba ekhona kuThando Nesithembu, ungenzeka ukuthi naye ubuye ephambane nabo ngesinye isikhathi. Angeke kube khona into mhlambe ngithi uzoswela ukuthi uzothini mayiqala i-podcast. Abathungi siyabona ukuthi uMakhumalo uthungelwa abantu abahlukene. Umamkhulu ngikholwa ukuthi lo bemthungela ku-season 6, 7 and 8 kusawumuntu oyedwa. Nazi iy'ngubo lesi ade besibingelela ngazo ezikaBayanda bani konje uSamson ngikhohliwe naye i-makeup artist ababeyibanga ku-season 6 oMayeni noMakhumalo basebenzisana nabo. Yabo engababamba zo 5 minutes labantu abakhona kuThando Nesithembu nabo abanomsebenzi omkhulu abawenza ukuthi ishow ibe impumelelo, kodwa sigcine singababoni ngoba sinake ukuthi isithembu sikaMsile kusinani ubenzani because bayahamba ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Uhambile noMayeni bayoxoxa kwenye indawo bayidlela, sabona ukuthi hayi bebezoshutha la, angeke ukuthi nje akusaphithizeli ama-plates ukuthi imili yabo ithini. Lezo indawo ke lezo noMsile njengoba usomabhizinisi, zikhona ezinye iy'ngxoxo angaba nazo noSne ezingaveli kuThando Nesithembu, sezivela kwi-podcast. Inkinga abantu uSne sebembuke kakhulu ngeso lomjolo nelokuhlupha njengoba i-TV show yenza, kodwa i-podcast yakhe ngiyayibona mina iyaphezulu ngoba ngisho manje noma engayiqalile bengithi khona ngempela ngibone ku-Facebook ukuthi uSne une-podcast. Manje kuzizingane zesithembu, uma ishow izoqala laba abaleyo TV show baba nama-interviews amaningi la kwi-media bebizwa ngapha ko-radio nani, uSne ingane zakubo naye ukhona.
Lo 5 minutes nje ukuthi silindele idrama kusho uTirelo kusho uSibindi ephupha yisho imishado yakhe ethi yabo imishado iyeza isikhona episode ye-podcast uSineke ohlukile. Yabo lento sixoxa manje sixoxa ngokuthi yini uSine engayenza. Angilindele ukuthi mhlambe uthi-ke le video sengaba yinto ekuhlekisayo uzungibhalela ukuthi iyabhora nani. Bengiphendula lo othi hayi angeke vele ethole izinto because ewumsiliku. Mina ngithi ngazithola ngoba sesiyamazi. Lama interviews ake avela kuwo kube iVuma FM sahamba sawulalela uSine. I-podcast bani ngikhohliwe nkosami ngiyaxolisa. Le podcast avela kwesahamba sawulalela uSine. Uma kukhona into engathi iphepha ifuna ukulibhala manje-ke yena esenza into e-productive, esenza into ngokuthi izomsebenzela, kungakhona ukuthi kuzoba yizigaxa zakubo because kwesinye isikhathi uzosizwa sesina akakhipha amafaks akakhipha izigaxa mase ucabanga ukuthi sithanda idrama kakhulu. Siyafisa ukubona uSine progress, siyafuna ukumbona ehlukile, umndeni wakhe mawuya phezulu naye ayiphezulu. Yes, kwi-TV ukhona uyasebenza futhi-ke kwi-TV akafihlekile usebenza ngempela uSine uthando nesithembu. Uyoyibona leyo nto noma ungayiboni. Kwizingane zesithembu uyasebenza futhi. Kodwa manje osekunoSine eba yi-brand because nalokho ku-possible. Inkinga mangifika ngala ku-TikTok ngifike ngithi hawu uSine useyajola futhi yabo. Nakhona ku-TikTok njengoba uSine ejola futhi iy'namba ziphezulu zabantu abalandela ukuthi umjolo wakhe uthini. Kodwa kuyena kuphela ojolayo, ziningi ingane ey'jolayo. Angithi yabo ukuthi uSine unakiwe. Bengisho lapho-ke impendulo yami ukuthi laba ahleli nabo ilabo esibalindile ukuthi uSeason 9 usuthini. KuSeason 9 silindele ukuthi uMakhwela uyangena eMzumbe. Bona ngesikhathi besamile uSine ngabe ephithizela ne-podcast. Izingane zesithembu ziyeza before befika. Ungabe seshuthile nabantwana bakubo besho ukuthi si-expect into enjani noma bengazi ukusinika konke. Silandele leyo nto. Abantwana bakhe mayethanda ukwenza ama-vlogs nabo singakubuka futhi lokho. Bengizophendula nje ukuthi ngempela yena uhleli phezulu kwemali ngoba hayi uSine uyidrama uyisiphithiphithi futhi unakiwe. And u-social media ke lo uthi woza nento yakho. Masuzile sebeyabheka ukuthi bakukhokhela kanjani ngento oyenzile. Lapho kangisakhulumi ngoSine kuphela. Nobani omunye ocabanga ukusebenzisa social media ngawusebenzisa ngokuthi enze something ezomkhokhela. Leyo nto futhi kube yinto ayithandayo ngoba kuba lula ukuthi wenze into uyithanda. Lena ongayithandisisi yiye buye wenza ukuthi ukhathazeke yabona nani. Sezivala like bye.